Siyakubonga Baba, siyakutusa size ebukhoneni bakho, for we don't not have any other place to go to. Baba wethu onamandla wonke, uma singezanga kuwe akukho la singaya khona. Father, we know that you saved us through the finished work of Jesus Christ in the cross. And for that, we are and we will be eternally grateful. Baba wethu onamandla wonke, ayikho enye into edlula insindiso esake sayithola. Ayikho enye into edlula ukuxolelwa kwezono esake sahlangana naye emhlabeni. Uma sibheka imuva lethu, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukhona into ethi kithi ukuba uKristu akafanga endaweni yethu ngabe safela kude. Sikunika lonke udumo, ubukhosi, inkazimulo, amandla. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke nangalokho okwenzayo lapha phakathi kwethu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngesandla sakho esimangalisayo in this place. Father, we come before you ngoba wena wedwa wena okwazi ukuthinta umoya nomphefumulo wethu. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, God. We love you, God. We love you, God. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Busa ke phakade naphakade, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Angibingelele abafundisi bonke, umfundisi Khosana, umfundisi Nyawo, nawo bonke abafundisi abakhona. Let me just greet each and every one of you kule nkonzo emangalisayo le eqeda ukuqina nakozikhala besalokhu bexuma. So we really thank God bazalwane for ukuthola nje ithuba lokusondela kuNkulunkulu. There is no other thing like this, ukusondela phambi kaNkulunkulu. Ngicela sivule incwadi kaMatthew chapter number 16. Bengithi ngibona ubaba Mnyembe. Bengithi ngibona ubaba Mnyembe. Bengingaboni yena. Amen. Madoda, baba Mnyembe sebekubeka kude kangaka. Abazi ukuthi wena uhlala la emva kwami. Hallelujah. So, umtshelile. Hallelujah. Bless the Lord. I was so happy bazalwane, ngaze ngafike nganitshela ukuthi ubaba Mnyembe is coming back. Hallelujah. What a joy. What a joy. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. For those that are here for the first time, just be free in the presence of God and pray. Hallelujah. Asifundeni siqala go verse number 13, which is one of the most powerful portion of scripture. Matthew chapter 16. Siqala ku verse number 13. Ababeka isihloko bathi isivumo sika Petro. uJesu sefikile emaphandleni aseKesariya Philip, wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohane uMbhaphathizi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya, noma omunye wabaprofeti. Shuthi indlela ayisebizwe ngamagama abantu la baza bathi abanye awusenowathathe wonke, asithi ngomunye wabaprofeti.
And uma ubheka omunye wabaprofeti verse number 15 wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? Simon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. And because of uBaba ekwambulela izinto kuwe, now you qualify ukuthi ngikhulume lamazwi kuwe. Athi nami ke ngithi kuwe, wena unguKristu, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHades awayikulahlula. Those are powerful words, but ngithanda kakhulu verse number 19 la engifuna khona ukuthi ukuhlala kancane. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi ukuba bangatshela umuntu ukuthi nguye uKristu. Unezathu zakhe ashoyo ukuthi ningatsheli umuntu. Kodwa one of the things bazalwane engifisa ukuthi sibheke ile ethi sinikiwe ihluthulelo, sizinikiwe izihluthulelo. La bazalwane iyona ndawo that separate ibandla lika Jesu kanye nama religions. I-religion khona izinto abasifudumeza ngazo, kodwa kukhona amandla bangenawo. Ibandla lika Jesu enye izinto elihluke ngayo kuwo wonke la amanye religious setups yokuthi ibandla lika Jesu, because of the revelation, they have been upgraded into a higher level of handling the power. Into ebhlungu ngebandla lika Jesu ukuthi kuze kube namhlanje alikalithola ulwazi lokuhandlisha amandla liwanikiwe. Sikhala nabangenawo, sikhala kanye nabangenawo amandla, sihlupheka nabangenawo amandla. You see, ma besibuza abantu siphendula njengabantu abangawazi amandla that are invested in us. So ngithanda ukuthi ngingene iyona ndawo yodwa noma ziwu2 okukhulunywe lamazwi, ngoba uJesu ubekhuluma ngebandla. Izo zoyi2 enye ngizoyifunda kusasa. Ngoba uJesu esaphila akakhulumanga kakhulu ngebandla. uJesu esaphila ukhulume kakhulu ngobudlelwane bakhe noNkulunkulu obumenza aphile impilo ehlukile kunabantu abe religion. Iqala nje from the beginning encwadini kaLukhoza kaJohn chapter number 3, la khona uJesu esibeka ngokusobala indaba eveza ukuhlukana umehluko phakathi kukaJesu kanye nama religious leaders. Lethi iBhayibheli kweza le ndoda okuthiwa uNicodemus, nekhumbula bazalwane. Uma ifika kuJesu, lethi iBhayibheli ifika ebusuku ithi siyazi
ukuthi wena uvele phezulu futhi siyazi ukuthi unoNkulunkulu. Uyabona about leso statement, istatement engaze ngasibona kudala. Angisibonanga uma ngiqala ukusindiswa. Angazi ukuthi ngayiphi nje indlela kodwa ngisibonanga ngiqala ukusindiswa. Ngicathi ngiqala ukusindiswa ngangicabanga ngoba kwesinye isikhathi ukuhambe ngemicabango ungahambi ngezwi. Uyabona ngangicabanga ukuthi le ndoda ifike yathi kuJesu uma ifika lapha kuJesu yafike yathi ilokhuza siyazi ukuthi wena uyindodana kaNkulunkulu. I don't know ngangithatha zonke lezi zinto. Kodwa ithi siyazi, you know, uma ubheka ikhulumela enye group yabantu engaveli lapha ya. Uma ethi siyazi ndoda wafika wedwa, but what mo ukhuluma nathi wathi siyazi ninobani kule ndaba kuyacaca kunomgrushana le ndoda esuka kuwo. Mawusufunda umlando about them, I've spoken to this many times. Umfunda umlando uzothola ukuthi uNicodemus wayemember yeSanhedrin, igroup eyayihola lapha yana elokhuzeni enkolweni yeJudaism. So njalo babehlala bebheka izinto. It's like bake wangena ne-issue kaJesu behleli whether basemhlanganweni whether bakuphi, and la kwaphikiswana khona kwathiwa hey lona kufanele indaba yakhe iphele ngoba uthi uyindodana kaNkulunkulu. So kuthiwa ke ufundo ilokhuza yakhona indaba zakhona kuthiwa baphikisana until bavumelana ukuthi hayi noma ngabe asivumelani naye kodwa lo uvela phezulu futhi lo unoNkulunkulu. Izinto avela ngaze hlukile kubo njengama leaders e-religion ukuthi uvela phezulu futhi unoNkulunkulu. Base bayasibeka isizathu kuyo le ncwadi, i-reason why they say that. Base bethi ngenxa yokuthi akekho ongenza izimangaliso azenzayo uma engaveli kuNkulunkulu futhi engenaye uNkulunkulu. So usuyabona ukuthi kahle hle into ehlukanisa ibandla ne-religion ama-miracles. Are you still with me bazalwane? Into ehlukanisa ibandla ngoba uyabona singagcina sonke singamakholwa, sigcine bonke abantu bethi sikholwa uJesu senza yonke into, but where ngenxa ukuthi you see bazalwane uma sike saluza amandla, uma ibandla like laluza amandla liyofana nama-societies onke akhona. Into eyenza ibandla lithi stand out yikuthi likholwa uJesu ovela phezulu futhi uJesu oNkulunkulu, ukuthi uma ekhona they are miracles. On the 31st inhliziyo yami was warm when ngilalela abazalwane betestifya ukuthi uNkulunkulu wenzeni empilweni yabo. Lezi zinto azenzeki ngoba sikhonze life, kodwa lezi zinto zenzeka ngoba sikholwa uJesu. How do we get there? Uma uzofunda le ndaba lethi iBhayibheli, number 1, the first level eyenza uhambe in power. Lethi iBhayibheli uJesu wababuza ukuthi ngingubani. Uyabona ngamanye amagama, you should know Jesus. Who is Jesus? Ungamazi nje njengomuntu owafa esiphambanweni kuphela, kodwa umazi njengowafa esiphambanweni wakholwa uye waphila kuwe. Awusewedwa, uyena ophila kuwe. Awukahle uma kukuthi uphila kuwe, angaphila lempilo oyiphilayo. Ezinye izinto okufanele sizibuze zona ukuthi
does impilo esiphilayo iyakhomba yini ukuthi inkosi yamakhosi iphila kithi? Hallelujah. So you must understand ukuthi into ebalulekile la eyenza siphile in this level of authority yikuthi lokhoza umazi. I know ukuthi according to according to indaba esifunde ekseni vele ekseni suke singashumayela kodwa uthi ngibize ngiyakukuphendula bese ngikubonisa nezinto ezinkulu ezifihlakeleyo ongazaziyo. You see, how can we call him if we don't know him? Ukumazi kwenza sondele kuye ngolwazi esinalo ukuthi ungubaba, sisondele kuye ngokuthi ungumsindisi, sisondele kuye ngokuthi akukho okungenzeke kuye. Ukuthi akenzeki akusho ukuthi akuzokwenzeka. Hallelujah. So it's very very important ukwazi abantu bathi ngingubani. Kuya ngokuthi information onayo ngaye ifike kuyiphi level. Ngoba umazi njengendodana kaMaria ungazi uyokhonza noMaria. Nisekhona ungaze ukubonga ukudlulise kuye ukuse kuMaria. Kanti noMaria ubedinga yena. NoMaria ubedinga yena. Asikho isidingo sokukhothama kuMaria. Asikho isidingo sokubonga uMaria. uMaria wamukela iassignment ayinikezwayo kodwa ukumazi njengendodana kaNkulunkulu. uJohn chapter number 1 ethi eqaleni wayekhona ulizwi, waye kuNkulunkulu, waye nguNkulunkulu, wembatha inyama, wehla wakha phakathi. Uthi sabona egcwele umusa neqiniso. Kuya ngokuthi level yokumazi ingakanani kuwe. Hallelujah. I-level yokumazi. Ake ngisho lento bazalwane, ngideclare nje ngidlulela ukuthi ngeke uphile kwi-level kaNkulunkulu uma ungamazi kuleyo level. Uyabo, kufanele azambule uma ekwambulwa engumphilisi ephilisa. Uza kuye ufike ukuthi Nkosi ngaba nesifo kwenze njani? Ngoba wena uyaphilisa ngemivimbo yakho thina saphiliswa. We have that kind of knowledge that shake izinto esewuphile nazo waze wayezamukela zaba ngezakho. Uyabo izimo osewuzamukela nje ukuthi yabo lesi ngesami ngophila naso sifo sami. Nisekhona bazalwane, kuya ngokuthi umazi kanjani. Uma wamazi njengomsindisi ingakho wamamukela wasindiswa. Ngoba wamazi kuleyo level yokusindiswa. Kodwa mawuzomazi kwenye level, one of izinto ezacishe zenza uLazarus wangavuka. Nisekhona ngicela ukubheka ngale kule lokho ngingashiwonga. Enye izinto ezenza uLazarus wacishe wangavuka yikuthi kweza usisi wakhe omdala wafike wathi ukuba bewukhona, akasho ukuthi ngoba sewukhona. Akamkholwa ukuthi usengenza umsebenzi uLazarus esefile. Kuya ngelevel umuntu ayaziyo. Yingakho noma uJesu esemtshela ukuthi I am the resurrection and life. Uyayipostpone lo sisi. Uthi hayi makukuthi ukuvuka nokuphila siyazi ukuthi sovuka ekugcineni. Uyabona ukuthi wacishwa ngavuka uLazarus la ngenxa yodade wabo abangamazi uJesu kwi level of performing miracles. Ababemazi nje uJesu njengomuntu omngane abafika bapheka lunch badle. You see,
So now upostpone into zakhe ngenxa ukuthi uyabona lento leyo ukungamazi kwi-level ethile yenza upostpone izinto eziyizinto zakho. But number 2, uMary kwafika uMary. Umafika uMary naye usha amazwi afanayo. But uJesu esethi uzobona inkazimulo, uMary ubuyela ngemuva. Akalokho eqhubeka nokupostpone izinto sekudlula isikhathi angeke kusenzeke. Lethi iBhayibheli uMary wabuyela ngemuva. Wayesethi uJesu nembekephi. Amanye amagama before uJesu avusa uLazaro kwafanele kube khona umuntu ozothobisa ulwazi lwakhe lwe-education. Ulwazi lwakhe lwezinto lwe-religion alubeke eceleni ukuze akwazi ukutapha in to a resurrecting Jesus. Ngoba uJesu owavusa uLazaro kwabiza ukuthi adlule kulolwazi lwabantu abangama obstacles. In fact abanye babantu abangatholanga imangaliso zabo empilweni yekuthi bajwayelane nabantu abanolwazi oluncane kakhulu. Uyabona kubalulekile ukuthi wazana nobani futhi usondelene nobani. Singakhonza sonke life. Kodwa kukhona ukuthi mayisondela uzwe ukuthi I know lo muntu is belittling my faith. Wenze faith yami ishone phansi ingakwazi to soar and start to work for me. Ngoba i-miracle bazalwane ihambisana nolwazi lwakho la leyo nto. Oh hallelujah. Ingakho uLazaro wacishwa ngavuka bazalwane wacishwa ngavuka le ndoda. Kwaze noma uJesu esethi susanitshe wathi hawu Nkosi usiyanuka. Sebolile ngoba ulwazi lwakhe luthi ukuze uJesu enze isimangaliso kufanele afike uLazaro esaphefumula. Ngoba yena ucabangela ukuthi imiracle fanele inamathele emphefumulweni. Kanti imiracle bazalwane yenzeka noma sekudlulile. Sekuthiwa udlulelwe isikhathi. Angazi noma ngayisho letho. Kodwa ugogo Sara esephelelwe nayinto ekumamene kuphoze phelile nya. Ugogo Sara kwafika uNkulunkulu wathi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo. Kwasho ukuthi uyakwazi ukunyukela kwi-level of knowledge yezinto ezamukele eshiwo uNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu it's not here bazalwane ukuthi sibe religious ngalo. Izwi elokuthi ngiyeke ulwazi olungangisizanga ngalutho sonke lesisikhathi ngiyukele kulwazi oluphakemeyo oluzoshintsha impilo yami nabantu abaseduzane kwami. The knowledge abantu bathi ngekubani. Abantu bathi ngekubani. But number 2 into eyenza azakhulume lezi zinto kuwe ile eyokuthi nisekhona bazalwane ile eyokuthi uma esephendula uyabona waphendula engazi noma ukhuluma iqiniso noma ukhuluma ini wakhuluma ukukholwa wathi thina sethu indodana kaNkulunkulu. Kwasho ukuthi lesi sivumo sakhe siyam elevator amongst his brethren. Uyabona bazalwane uma sizoba isixuku esihamba ngelevel eyodwa. Uyabona izwe likhipha amadoda ebafanele. Izwe not to know it but to apply it. Nisekhona bazalwane. Izwi likunikeza information yokuphila kwenye level eyenza ube phakathi kwabantu kodwa uzizwe ukuthi angiseyona ingxenye. Izwi liyakhipha kubantu. Likhipha kubantu usonda nabo. Izwi kelela usonda nabo. Uyabona lithi mase nihlangene kukhulunywe ngezinto zomhlabuzo ukuthi hayi la abatholanga lona leli engilitholile. Nisekhona bazalwane. Izwi liyakhipha
likhipha likubeke kwenye level. Wakhuluma izinto naye ongathi wamakuthiwa akayiprove engenawo amandla okuyiprove. Uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. Wena unguKristu, wena unguKristu. Leli gama lithi Kristu lisho ogcotshiweyo, lisho uMesaya. Uthi wena ungumesaya wena. Ukhuluma ngaleso sikhathi abantu basalinda uMesaya ngokwenqondo ejwayelekile, kodwa yena uthi hayi sengifike kuye mina uMesaya. uMesaya, you are the Christ, the Son of the living God. Wathi mayesho njalo uJesu wambheka wathi inyama negazi akwambulelanga lento, because ngeke uthi right. Uyabona baningi abantu amazi amavesi kodwa awabenzeli lutho. Ukwazi amavesi bazalwane, uyabona ungazi ulwe ngeBhayibheli, ulwe nabantu ngeBhayibheli, uveze ukuthi wazi kangakanani, kodwa impilo yakho idabukise. But you know, enye into that we see there ukuthi wathi mayikhuluma kanjalo, wathi uJesu, hey, akuselona iBhayibheli nje kuphela lelo likhulumayo, usukhuluma revelational knowledge. La khona ozokhuluma izinto ezambulwe uNkulunkulu kuwe wedwa. Abanye ngiyacabanga abanye laba babehleli around, but ukhuluma ngani uPetro? Hey, uphapha kwakhe wake washaya indlebe yenceke wayibeka phansi ngalokhu uphapha kwakhe. Uyabona wabizwa ngoSathane, uJesu wambiza ngoSathane ngalokhu uphapha kwakhe. Usaqhubeka futhi nalo phapha kwakhe, kanti sekusho ukuthi hey bazalwana, sekusho ukuthi lo baba lo khona into ayibonile, ngoba lento uyibona uhleli nabantu, izwi likuphakamise likuvula amehlo. One of the things bazalwane, when the word enters into your spirit, it opens your eyes, you start to see izinto abantu abangayiboni. Uphile phakathi kwabantu, uphile sengazathi wena awazi, sengazathi impilo yakhe ihlukile, impilo engajwayelekile, ngenxa ukuthi awukwazi ukuphila kwi-level yento ongayibonanga. Hear the revelation. Revelation it means to unveil, it means to uncover, it means that ususwe zonke izinto ezazembozile, izinto ekade zenza ukuthi ungaboni somewhere, ngoba izwi lona lodwa coming lisunduzwa ngamandla kaMoya Ingcwele empilweni yakho. Into oqala livula amehlo, and then you start to uphile komunye umhlaba, kube khona umhlaba ophila kuwo, ukhuluma izinto engasakhulunywa ngabantu. But abantu, hey, lona indodana kaMaria, wena ubusuthi hey, this is Christ, the Son of the living God. Umusukhuluma lezo zinto bonke abantu bakusaba. Namhlanje na ingakho iBhayibheli lithi uthi uJesu angizanga ukuzokwakha umngane nabantu, kodwa izwi malingakahlukanisi nabantu abathile, then alikawenza umsebenzi. Ngoba ezinye izinto zivinjwa ukuthi wena uzibhabhadise nobani. Abantu laba ohlangene nabo yibona ozothi mawuthi uyanyuka bakuhleke, uthi ukhuluma izinto bakudonsele phansi, bathi ucabanga ukuthi ungcono. Awukazi uzwe uma uthi haleluya, bathi awukambe ubani usewumkhokheli. Uyabona uzwe ukuthi leli izwi leli lizela ukuzokubuyisa lawo khona likudonsele phansi. I-revelation ihlukanisa nohlobo oluthile lwabantu oluvimba izimangaliso in your life. You can't live with the gossipers and think that you will live a supernatural life.
awukwazi ukuhlala nikhulume ngemijolo licabanga ukuthi le mijolo yena enikhuluma ngayo izonenza ukuthi niphile kwenye level. Awukwazi ukuhlala kodwa nisekhona abazalwane, ngoba the revelation and knowledge ifidwa yikuthi angidle izwi ngithole irevelation. Amanye amagama irevelation akusiyona into efika la khona ima inqamuka. The more you read the word, the more uya ulidla izwi likaNkulunkulu, the more isambulo siya ngokuya sikhola. The more isambulo siya ngokuya sikhola. Then that's number 2 eyenza abekwe kule level yokuphila. Abekwe kule level yokuphila ukuthi kwakumuntu wesambulo babedoba bonke kodwa izwi walidla ukudlula abadobayo. Wathi abafowethu ngeke sishiye ukudoba siphinde siphile njengabadobi. Ngoba one of the things that is killing abazalwane ukukhishwa ezonweni uphinde futhi uphile engathi usekhona ezonweni. Isono bazalwane senza ubuyele phansi ulokhuza ube idwafu ube seduze nomhlaba. You see, isono siyabulala. Isono uyafuna ngikutshela ukuthi isono senzani. Enye into enzima kakhulu makukuthi la usahlele esonweni. Uyafuna ngikutshele enye into enzima kakhulu. It's Isaiah chapter number 59 verse number 1. Isono, it keeps you from going up. Sandla sika Jehova sifinyeziwe ukusendeza nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ububi benu. Isono bazalwane noma singaba mnandi kangakanani, but it robs you of many things. So, and I will say this boldly, abazalwane abaningi kufanele ngaba kude kabi kodwa inkinga yabo isono and the wrong revelation of the word. Wrong revelation of the word. Yenza lento le uthandaze ungaphenduli ungezwakali. Uzoshintshe manje uthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa. Uyaphuza ukuphendula. Yabo ngoba uSathane ufuna siyamukele lento ukuthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa kodwa uyaphuza ukuphendula. That's why uNkulunkulu wangibuyisela eceleni ngenkathi kuvala iconference wangidonsa wangibuyisela eceleni wathi ngifuna ukuthi namhlanje nakukhulume umpostoli uMbuyazi. Wangidonsa ngaba sathe ilokhuza nama members of leadership amanye kuyilokhuza ku national level bethi baba ngeke sihambe ungakhulumanga ungashumayelanga, you know, bengibekela izathu ngathi hayi no uNkulunkulu sengidonsile mina wangibuyisela eceleni and angikwazi ukwenza into engithanda ukuyenza. Kanti uzothi uNkulunkulu ake nisuse lesi saka susani lesi saka ukuthi uyezwa uNkulunkulu kodwa uyaphuza ukuphendula. Uyabona le nto leyana yayize kithi ukuthi uNkulunkulu akasiye lo uNkulunkulu wabantu be-religion oshesha ukuzwa aphuza ukuphendula, but this God uzwa manje aphendule manje. Njengoba ngikhuluma nje khona sebaphendulile. All they're waiting for is the manifestation of His word. Manifestation. So it's very, very important. Ke ukuthi bazalwane ufike la khona udla izwi until you get a revelation. A revelation is a supreme unveiling of the truths over what you have read. Isambulo asifiki ungafundanga. Awucabanga uma uzoba nesambulo ungalazi izwi ube nesambulo. Uyabo isambulo sizoncika entweni engekho eBhayibhelini. And ingozi ke leyo.
ukuthi uphile ngento engeke eBhayibhelini. Noma yiphi into kufanele sikwazi ukuyiprove eBhayibhelini. Noma isiphi isambulo kufanele sikwazi ukuprove wakuphi bazalwane eBhayibhelini. So ilokhuza irevelation. Ma usufike la khona uNkulunkulu ekwambulela izinto, you are in for a higher dimension of life. Uyabona uma ufika lapho awulaleli nje umshumayeli eshumayela. Uza nesambulo ukuzo confirma lento oshumayelayo ayishoyo. Ngamanye amagama usufike kuleyo level. Mawusufike kuleyo level uyazi ukuthi yabo lo akathandazanga, lo akatholanga message, lo unenkinga. Uzuhleli phansi uthi hayi noma ngayazi inkinga yakhe kodwa yona ikhona. But when you have come into the level of the revelation of who Christ is, uyabona enkonzweni awuzeli into zakho, uza ukuzo confirma izinto zakho. Aboma besathi abantu sawulanda into zethu, hayi mina ngizela isigxivizo salento asenginikeze yona nesekhona bazalwane. But it comes with the information that will dismantle your old things that you know. Dismantle. And then when the word comes, uzoza uthi awunaso isigxivizo. Umbono omunye segxuma, umbono omunye memeza. Oh, the sound of victory. Ubona omunye memeza kanti uswethole uthola abanye bayithulele nje balele. Ukuthi bona bafuna ukulalela from A to Z. Basho njalo emelika Z. Abasho uthi Z. That is Z. So uma uza ugcwele isambulo umoya ingcwele ekhuluma nawe uke ufike uthi awukodwa Nkosi nasi nje lezi zinto kade size sikhuluma ngazo endleleni siza awukodwa Nkosi kanti uzowenzani ngathi la khona usebusy ugcizelela ukuthi the revelation that you have is right. Is right. So i-level ye-revelation. Uthi ke ngenxa ukuthi ufike kule level ye-revelation sengunikeza ikey ukuthi okubopha emhlabeni kuboshiwe nase uba dangerous kabi ke lapho. Usuba dangerous ingakho awuhamba ukhuluma noma abantu bengakuphatha kabi kwesinye isikhathi awukhulume against ngoba once wakhuluma kuyenzeka. Amen. Once wakhuluma kuyenzeka. Yabona umuntu aqobe aqede akubuke ngo-S. Yabona ubone ukuthi yabo lo mangeke ngakhuluma kuzomoshakala la. Uthi wesithula mntakazi khali. Ngaze kulimala umuntu usale nonembezo heavy. Nesekhona bazalwane. Because usuphethe ikey. You are working with God. Mofika kule level. I-level of working. Ufika kwi-level la khona athi uNkulunkulu ngicela ukuyibeka kabi. Ngayibeka kabi haphazardly. La khona ethi uNkulunkulu usuyimi emhlabeni. La khona uvala khona nami ngiyavala ezulwini ngifaka isigxivizo ukuthi uvalile nami ngiyavala. Mawuthi uyavula naye ezulwini athi ngiyavula. Then you walk in another level of power. La khona i-dimension abantu bangaze bathi uyathakatha. Bangaze bathi ubani uyathakatha. Kanti wena you moving in a revelation and realize the authority yakho ukuthi when I close God closes, when I open God opens. Mhlambe angibeke kanjena. Le level osuku usufike ufika kwi level of partnership with God. Kukhona amazwi akakhulunywa omunye ubaba
uBenson Idahosa ubani abakabezwa ngayo. uBenson Idahosa is one of the great bishop, the great revivalist, the great miracle worker. Yabo lo baba lo wayehamba kwamanye amandla. Ngelinye ilanga uyasixoxela uBishop Duncan Williams. He is the friend of my father. So uyasixoxela ke. Uma esixoxela uthi ukwaku spiritual father wakhe uBenson Idahosa eseNigeria. So uthi ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi esibhlungu because ama Nigerians they were fighting with the Ghanaians. Kwaze kwaqala esisho sithi Ghana go go. You see lesi kusho ukuthi kwakuthiwa abangasiba bala abahambe. You see that's the time. Uthi abese yafika lo baba eze enkonzweni. Uthi afike kugcwele uNkulunkulu enze imangaliso. Uthi abesethi I don't need angilidingi lekhehla empilweni yami. I'm the father myself. Athi angilidingi lekhehla. And uthi ke lo baba lona wathi hayi awungidingi, and then abese waseyasuka wahamba. Uthi ngesikhathi ehamba lo baba uthi kwakungazathi uhambe nayo yonke into ebeyenzeka here in this church. Because wabuka igift, wabuka wangayihlanganisa kanye ne-authority. Authority is something else. Awufiki kwi-authority ungakadluli kwi-revelation and two ilokhozi knowledge. So now uthi ke waya kuye ephethe uthi wathatha yonke wavala isikhwama sesonto wathatha yonke imali wafika wayibeka phambi kwakhe wathi baba I acted foolishly. Uthi wathi ebuya ezenkonzweni Sunday wafika kugcwele yonke indawo. Authority works. So nansi ke into ebengifuna ukuza kuyo. Lo baba wayesebenzisa authority yakhe noma kuphi. Elinye ilanga kuthiwa wayekade kufike obaba ora Robert bezoshumayela in his church. So now uma befika bashumayela kwase kuba khona emergency back in America. Beziphi zakhe. Kwafanele ukuthi aye airport afike athi my ilokhuza ihambele zami sekune emergency kufanele zibuyele emuva manje. Kanti iplane igcwele fanele ahambe ubaba ora Robert. Wayese sondela wathi okay ngiphani ithuba ke ngiye ku iplane. Kwasho ukuthi bamsaba indlela amandla, the level of anointing ahamba kuyo. Wathi ngicela ningise ku iplane ngofike ngikhulumela. Wafika wakhuluma wathi ngicela oyedwa ongakwazi ukunikela ngeseat yakhe. The man of God has to be in America tomorrow. Then kuthiwa bahlala bonke babhekana. Wayesethi ke ayihambe le flight. Ayizuhamba this flight ayihambi. Ngiyayibopha. Kwasho ukuthi uyibopha laphana yaboshwa nasezulwini. Wathi uthi uyayisusa kwacaca ukuthi ayisasuki. Uyabona ke izindaba ezenzeke literally ke lezo. Kwacaca ukuthi ayisasuki iplane because indoda kaNkulunkulu ibophile. Kuthiwa kwase kusukuma one man le ndoda okuthiwa yakadangotha. You know him. The richest man in Africa. Ngaleso sikhathi wayise umuntu nje we corporate, you know, engenalutho. Uthiwa wasukuma wathi nginikela ngeyami sithi ngobambe landelayo. Wayesekhuluma naye wathi uyabona lento oyenzile, you will never, nobody will match the level of your life. Wayesethi ngiyabonga wamxhalula wangena ora Robert wahamba. And the miracles started to happen. Kubaba uDangotha like nobody's business.
uma ema phambi kwabantu iminyango iyavuleka, uma ema phambi kwabantu iminyango iyavuleka. Why? Kume indoda ye-authority phambi kwakhe. Authority is the higher power. Okuthi makukhulunywe nge-authority yonke amanye amandla ame. We need to rise to that level as a Church of Jesus Christ. Ukuthi ungene office abantu becasukile bethi akahambe ubani. Uthi uma ungena uthi ufuna ngikhulume yini. Uma ngeke ngakhuluma kuzokwenzeka into ongayi-understand. The level of authority okubopha emhlabeni. You partner with God. You walk in partnership with God. I know ukuthi lento engiyikhulumayo ungenzeka abaningi idlule ngaphezulu kwamakhanda abo. Kodwa uma umntwana kaNkulunkulu khona into eyashiwo uJesu. Eyashiwo uJesu kwencwadini kaMatthew chapter number 28 if I'm not mistaken. Wathi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho nina hambani. Ngamanye amagama asehambi ngolwazi, asihambi ngediploma eBhayibheli, asihambi ngolwazi esilifundisiwe, kodwa sihamba ngeauthority kaJesu evuke ekufeni. Uthi nginqobile, ngiphethe authority phezu kwama-authorities. Ngakho hambani. We walk by the authority of God. The authority of God is part of our lives. Authority. Unless you are not saved, ma ungasindiswanga uzohamba ubamba uyeka. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi everybody afike kwi-level la khona ezohamba. Yona uma ufike kule level of authority and revelation, awusho ukuthi no to God. Awukwazi ukuthi no to God. Ake ngisho lento lesa sesivala kwangempela. Ngizongipha another 15 minutes angithi sikuze sithandaze. You see, mawufike in this level is a highest level of life. Abantu bazongimangala ukuthi kanti obani la besihlala nabo, obani la besiphila nabo, obani la besiphila esihamba nabo sithindane nabo. That's another level of life. Ibandla for a long time liphile ngaphandle kwe-authority. Kwake eshumayela lo mzalwane ushumayela uPaul washumayela enye insizwa yehlelo ubuthongo kanti lele ku 10th floor. Ehlelo ubuthongo kanti ehlelo ubuthongo nje ihleli ngasewindini. Uboyibheka indawo ehlelo ubuthongo kuyo. Hleli ngasewindini kwabaziswa mbethi ebheke phansi. Uma esewa phansi laphayana wafa. Wehla uPaul khona lapha. Wafike wakhuluma izwi lokuphila wavuka ekufeni. Angisho nanka kamazwi. Ayikho into uJesu lo osindisileyo angahluleka ukuyenza. Ayikho. Ufanele ufike la khona uthi I will never fail. I will never fail. Great is he that is within me than the one that is in the world. Uma yena ngakithi ubani ongamelana nathi na. Ayikho into angeke akwazi ukuyenza. Ungathi ngoba ubeka izandla kumuntu ongaboni bese angavuleka amehlo bese ucabanga ukuthi ikhansela ukuthi akukhona izinto angakwazi ukuzenza. Wazi ukwenza engenzanga. Akakalwa ngeperformance. Ukalwa ngobunkulunkulu bakhe.
uqalwa ngoba uNkulunkulu bakhe ayikho into angeke akwazi ukuyenza. But number 2, sonke isikhathi uma uNkulunkulu ezokunikeza instruction akakunikeza instruction onamandla okuyenza. Sonke isikhathi uzokunikeza instruction enkulu kunamandla. Ngiyanizwa ukuthi anikho. Uyabona ubona into enkulu aku-instructor ngayo, akufanele ubuke ubukhulu bento according to the instruction. Fanele ubuke ukuthi yini ayibone kimi, ngoba inkinga yethu asizazi ukuthi singobani, asizazi ukuthi sinana, asazi ukuthi what kind of power we carry. Nesekhona bazalwane, when we know ukuthi sihamba nongaphezulu kwamandla onke, wafaka engcwabeni ngosuku lwesithathu wavuka. Uyabona umingelosi ihleli laphana, bethi nje bazogcoba isidumbu, kwahlangana ney'ngelosi zathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na, ngenxa ukuthi uvukile njengoba asho ukuthi uzovuka ngosuku lwesithathu. Uvukile, akasekho engcwabeni. We serve the living Jesus onqoba ukufa, wanqoba uSathane, wanqamula amakhetha ngokufa, ayesibophile impilo yethu siyonke. Kodwa namhlanje yena usenzele into emangalisa, ngemivimbo yakhe thina siphilisiwe. Akukho sikhali esiloliweyo salungisela obangcwele esiyophumelela. Uma yena ngakithi, who can be against us? Sihamba noNkulunkulu omkhulu, uJesu onqobile, wanqoba uSathane, wanqoba yonke enye into. Kuze kube namhlanje the devil is in hell. Umangele uSathane. What a surprise. What a surprise. Asimeni ngenyawo. Into ehlukanisa ibandla ne-religion, into ehlukanisa ibandla ne-religion is the authority that we carry. Yigunya esilithweleyo. Ukuthi awulisebenzisi akusho ukuthi alikho. Kodwa namhlanje I'm launching the church to walk in authority. Lihambe emandleni ibandla. Ukhulume. I-authority ke bazalwane ayisebenzi ngezandla, ayisebenzi ngamandla, isebenza ngomlomo. Ukhuluma kwenzeke ifune authority. Nisekhona ukhuluma izinto zonakele, uthi mina angeke ngife ngihlupheka, angeke ngiphile ngigula. You speak, you speak, you speak. Lithi iBhayibheli bebona intaba phambi kwabo ethi le ntaba lena uma uthi ntaba suka, the authority will pick it up and throw it into the sea. Igunya amandla angena kuvinjwa that separates the church with the religious things. All we need, just the authority, and we see miracles happening. Izimangaliso zenzeka. Asiphakamiseni izandla zethu. Thank you, Jesus. Jesu letwa la para unto the Lord. Jesu litwala, oh, Jesu litwala, apagate.
Solidwala, I want us to declare once and then besa sivule imlomo yethu siyathandaza singashona phi singashona phi sisuka kuwe siza kuwe namhlanje ebusuku uyinkosi yamakhosi siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele wehla uthwele ubukhosi wehla uthwele amandla baba wethu onamandla wonke kodwa uma usuhamba baba wethu ongcwele wasishiyela khona konke wathi ngiphiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini ngakho nina hambani. Thank you for the power that is backing us in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu wethu siza kuwe siza kuwe siza kuwe siza kuwe Nkulunkulu wethu as individuals siza kuwe as families siza kuwe as a church baba wethu onamandla wonke siyazi ukuthi amandla obumnyama alesi sikhathi akanisenqa zonke kodwa sibonga igunya ukuthi sikubophe emhlabeni kuyobe kuboshiwe nasezulwini baba wethu onamandla wonke size kuwe moya ingcwele size kuwe wena ophilayo phakade naphakade. Thank you for this authority. Thank you sinalo leli gunya phezu kwemimoya ehamba ebusuku sinalo leli gunya phezu kwezifo ezidlavuza umzimba sinalo leli gunya phezu kwezinto esimelene nazo sinalo leli gunya baba wethu onamandla ushandele baba shayatapa kopho shandeke in the mighty name of Jesus. Size kuwe Nkulunkulu wethu lo nyaka uvulwe kabi Nkulunkulu wethu amazwe ehlaselana kodwa Nkulunkulu wethu siyazi ukuthi thina sinegunya lokubopha zonke izinto zobumnyama ngegama lika Jesu. Today we have come into the knowledge of the power Nkulunkulu wethu i-authority sinesambulo ukuthi ubani simkhonzayo baba wethu onamandla. We give you glory, we give you praise. uNkulunkulu wena wedwa ungcwele ngcwele ungcwele ngcwele ungcwele ngcwele ungcwele ngcwele ungcwele baba wethu onamandla wonke. We command every powers
that are challenging us, onke amandla a challenge abantwana bakho, we come against zonke izimo ezi-challenge imindeni yasezulwini, simelane kanye nayo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Come on, open your mouth, pray. Koshanda la baba seka, glory bo shanta la baba seka. Siyabonga baba wethu namandla wakho, the authority you have given unto us. What uNkulunkulu wethu siyohamba sinyathele uNkulunkulu wethu, sinyathele inyoka nofezela baba wethu namandla wonke, and never hurt us, ngoba thina sigcwele wena, ugcwele engqondweni, ugcwele enhlizweni, ugcwele kithi baba, ugcwele moyo ingcwele. Size kuwe, size kuwe, size kuwe, usaqala lo nyaka size kuwe baba wethu namandla wonke. We dedicate this year, uNkulunkulu wethu, we silence every surprises egameni likaJesu baba wethu namandla. Undanekephosa rakephoyada, hallelujah. Wena ophilayo phakade naphakade sisondela kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. We will walk in the path that has got no obstacles egama likaJesu. Siyabonga baba ukuthi naloyana uyamkhulula, naloyana uyamkhulula egama likaJesu, naloyana lezinto abakholwa yizo uyabamukelisa right now in the mighty name of Jesus. Lalala wena Satan, remove your filthy hands upon the children of God egameni likaJesu. We come against every sickness, we come against every powers, we come against every belittling thoughts egameni elinamandla, igama elingaphezulu kwa wonke amanye amagama. Moya Ngcwele, take over. Moya Ngcwele, take over. Moya Ngcwele, take over. Ubani ongalinganiswa nawe, ubani ongafaniswa nawe, amandla akha phezu kwamandla lomhlaba. Siyadiliza inqaba zobumnyama, siyadiliza inqaba zobumnyama ngegama likaJesu. We honor you, God. We honor you, Jesus. Ropopo sayande huraba shandele bozika ropo saya librado zikapaya chlorobo shantala bababasika hurabayandele boboshika. Thank you, Father, for the move of the Holy Ghost in this place inside of us. Thank you, Baba wethu namandla wonke, for you said in your word, when the Son of Man set you free, you are free indeed. Siyabonga Baba, what a partnership we have with Jesus. Baba wethu namandla wonke, what a partnership we have with the Lord. Siyakudumisa, siyakuphakamisa wena uyinkosi ephakemeyo. Everything that is standing on each and everyone's life, uNkulunkulu wethu siyayimelana nayo, siyayichitha ngegama likaJesu. Ukhulume kahle uNkulunkulu wethu sisaphila, that we rise and walk in authority in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu, we can safely and easily say, great is He that is within us than the one that is in the world. uNkulunkulu omkhulu mandeke shadaba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Librapo sayataba chlorobo shanteleboso. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuvuleka kweminyango nokungena kwabantwana bakho egameni likaJesu. Thank you for the miracles that are taking place. uNkulunkulu wethu, thank you for the hand of God phezu kwempilo yethu.
We give you glory. We give you praise. Ubani ongafaniswa nawe? Ubani onjengawe? From everlasting to everlasting. Ura baba basaya. Siyabonga baba igama lika Jesu. Igama linamandla, igama linegunya. Baba wethu onamandla onke when we call at the name of Jesus. Every knee bow, every tongue confess. Ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ephila phakathi. Hosanna! Hosanna, Hosanna, Hosanna. Wena uyaphila. We give you glory. We give you praise. Siyakubonga baba ngesandla sakhe sikule ndawo. Siyakubonga baba ngesimangaliso zenza kule ndawo. In the mighty name of Jesus, we glorify your holy name. Phakama ke Nkosi. Phakama wena ohlele esihlalweni. Phephetha uNkulunkulu wethu noma yini. uNkulunkulu wethu ongcwele ongafanele ibe khona. Baba siyabonga. Akukho zinyanga nabathandazi that can operate. Baba wethu onamandla onke where we operate. Siyabonga uNkulunkulu wethu nabaconsultile. Uma they come close to us. Baba wethu onamandla onke izinto zabo iphelelwa ngamandla. Ngenxa yegunya esilithweleyo. Ngenxa yamandla esiwathweleyo. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. Egama linamandla. We thank you, Father, for the knowledge that we have that you are the Christ, the Son of the living God. Baba wethu onamandla onke. Thank you for the revelation. Ukuthi wena unguNkulunkulu ephila kithi. UNkulunkulu ehamba nathi. Ngegama lika Jesu. Igama linamandla. We honor you, Father. We honor you, King of Kings. We honor you, great Jehovah. Oh, hallelujah. Setilithathe lolu dumo. Baba wethu onamandla onke. Siyazi nasekuseni sobe sikhona la. Nasemini sobe sikhona la. uNkulunkulu wethu, you know what? Because we believe in you. We believe that we need to get in touch and to partner with you. Baba wethu onamandla, before we walk from uNkulunkulu wethu from here. Ayikho into esizoyenza wena ungayenzi. Baba wethu onamandla onke, because of the partnership you have with us. Konke esikuthintayo nawe uyakuthinta. Esikushoyo nawe uyakusho. Esikwenzayo nawe uyakwenza. Egameni lika Jesu siyabonga baba ukuthi wena you're waiting for us to do it so that you do it too. Ngegama lika Jesu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Baba siyatandaza. I declare and I decree life upon abantwana bakho bonke. Ngegama lika Jesu, we break every obstacle. We come against every obstacles. We come against every diseases. In the mighty name of Jesus. Sandla sakho masenze izimangaliso. uNkulunkulu wethu la besebenza khona, la khona uNkulunkulu wethu benza khona ibusiness, la khona uNkulunkulu wethu beyofuna umsebenzi, ababuye ne testimony. The testimony uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngawe wena wedwa akukho okungenzeka. We give you all the glory. We give you all the praise. Luthatha lonke kudumo. Wenza isimangaliso. I pray uNkulunkulu wethu ngivala ukufa empilweni zabantwana bakho. Besahamba la emhlabeni bethwele authority evele ezulwini. uNkulunkulu wethu ungabibikho ongamelana nabo.
I stop death. I stop uNkulunkulu wethu bad lucks. I wanna sabelo phezu kwempilo yabo. Ingozi abantwana bakhe abanazi izingozi. Baba wethu ongcwele, they are safe in your hands in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu, uzongena nabo emabhanoyini, ungene nabo uwele uye kwamanye amazwe bebuye bephila egameni lika Jesu. Siyabonga Baba, the multiplying power and authority in their lives is multiplying all the good things in Jesus mighty name. Siyabonga Baba wethu onamandla onke ama reports uNkulunkulu wethu amelene nabo Baba wethu onamandla onke. Namhlanje na we destroy them. uNkulunkulu wethu siyawa destroyer. It's finished about the reports that are against them. Siyathandaza ke Nkosi, yenza ummangaliso ezimpilweni zabantwana bakho. We give you all the glory. We give you all the praise. Sandla sakho masihlale upon each and every one of us. In Jesus' mighty name, I release a blessing upon each and every one of them. I release protection. Baba wethu onamandla onke, yonke into abayikholwayo, let it come to pass ngegama lika Jesu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, kuyaqaqeka nalaphaya, kuyavuleka nalaphaya. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu, they will walk miraculously. uNkulunkulu wethu ongcwele, walking in power and authority of Jesus Christ. Siyabonga Baba, ingane zethu la ziyofunda khona, uNkulunkulu wethu siyazibiyela ngegazi lika Jesu nangamandla, and with the authority abangcwele bakho basebenza nabanye uNkulunkulu wethu abaya enyangeni, abaya emandleni obumnyama, bawalanda amandla endaweni ezimbi nezimnyama. Kodwa uNkulunkulu wethu, khula ezimpilweni zabo, khula ema-ofisini abo, khula unqobe zonke izinto. Baba wethu onamandla onke, we experience the sound of victory that is tearing down zonke indonga zaseJericho ziyawa. uNkulunkulu wethu, abantwana bakho baphuma bekhululekile. We give you all the glory. Baba wethu onamandla onke, yothathe kudumo babusise bonke uNkulunkulu wethu ongcwele. I pray, bless the seed in their hands even as we come, Baba wethu onamandla onke, to agree with all that uNkulunkulu wethu ongcwele you are teaching to us. As we give even tonight, siyathandaza kube miracle seed uNkulunkulu wethu ongcwele. As we come into the altar, we take our miracles in Jesus' mighty name. I pray that you bless each and every one. Nalabo ababhekene nezimpi, Baba wethu onamandla onke, siyathandaza ukuthi from here bazothi befika la khona bebhekana nezimpi zabo, bafike izitha iqedene ngegama lika Jesu Kristu. Isandla sakho sesiqedile Baba wethu onamandla onke, baphume njengoDavide ephuma phansi kwesihlahla samajikijolo, la khona aphuma ubona uJehova efohla eqeda amaFilisti phambi kwakhe. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele, sikunika lonke udumo, sikunika zonke izibongo. Busa ke Nkosi, usibusise ume kanye nathi. That 2026, in the midst of all the difficulties, kodwa abantwana bakho baphile njengo Israel ephile eGosheni, ephakathi eGibhithe. iGibhithe le-experience amanzi liphuza igazi, kodwa eGosheni kuphuma the fresh spring waters. Baba wethu onamandla onke, ngiyathandaza emakhaya abo, let the fresh spring water uNkulunkulu wethu ongcwele flow in their lives. Isibusiso phezu kwesibusiso, ugcobo phezu kogcobo. Baba wethu onamandla, the freedom of Jesus Christ taking place Baba wethu empilweni zabo. Luthathe lonke udumo ubuse phakade naphakade, in Jesus' mighty name, amen.